Yeah, you know it. Oi. Zonke izizwe awuzwala ziyavuma mazingibola awuzwala. Hey. Yabo impilo ave isimanga. Yonke into la ekhaya ibheke phansi, ibheke phezulu, nomalume akasebenzi. Nami nje akusekho nomsebenzi engiwutholayo. Yabo impilo ingidlisa amanzi ngefork. Yabo la phuza ngamanzi ngefork la. Igazi likaJesu alisoze laphela amandla. Hey malume. Mshana. Usuyakholwa lento yakho ngathi sithanda uba serious. Ewu. Izwi lenkosi lona lisiphilisayo malume. Hey. Hayi kodwa khona hayi kuyinto enhle, kuyinto enhle fanele nizoye kulona nihlale ey'tolo lapha. Mhlampe naye izwi likaJesu lelo lona lizokwazi ukushintsha nezinto nesimo la ekhaya ngoba sibheda nje sikanje. Yabo ngendlela engilambe ngayo mina ngingadla ngisho isono mina. Ah, ngiyadlala malume. Jesus is more than gold. Phela mshana ubuye ube nesikhathi sokudlala ngisho izinto zibheda nje zinje. Kodwa-ke belunjani usuku, nisonte kahle? Hayi malume. Kanjani? Asinamali ekhaya, asinakudla, yonke into ibheke phansi, ibheka phezulu. Kanjani nje? Nala ekhaya kunakudla, nawe awusebenzi. Nami angisebenzi uqobo. Kodwa wena kufanele ngabe uyasebenza ngoba umdala kunami. Mshana, izinto zenzeka ngendlela yazo ongeke uyi-understande nawe. Kodwa ke yazi ngihlala nosisi lo walapha phesheya. Ufuna impuphu futhi ngimnanele, ngimnanela kanjani sibe sikunje la ekhaya nasa sinakho. Ima-ke khona-ke umama walapha ya phesheya ujola lo baba wangale. Angikaqedi. Khona insizwa kuthiwa iyayibhukuda emfuleni. Uma ibhukuda emfuleni kwalahleka i-sim card. Okusobala ukuthi phela le sim card le yayisephaketheni. Kuthiwa le nsizwa yahamba yalanda ibhakede. Uma ilanda ibhakede yakha wonke amanzi aze aphele emfuleni. Into enjani leyo? Mshana, uphuma esontweni. Amen. Kunjalo, kunjalo malume. Yabo le nto yenzayo mshana, ukubethela uJesu iqhude elingakakhali. Uyahleba manje mshana. Ingakho ninamakholwa amaningi uNkulunkulu enganibusisi. Ngoba nithi ngisho izinto seninazo bese nenza okunye noma niqhubeke nilokhu nikhala nilokhu nikhala. Ningabe nisabona noma izinto sezenzeka. Mshana. Hayi malume, hayi walishaya laphukela lingihlabe langena. Uyamthengisa uJesu ngalento oyenzayo. Nalezi zinto ey'ncane enizenzayo. Mshana, shintsha ukwenza, hlanza inhliziyo. Mangenjalo ayikho lento oyenzayo, ayikho lento oyenzayo. Mawungena kumele ushintshe. Ayi, ayi malume, ayi xola yobe malume. Yobe. Yobe malume. Sengizoyishintsha ingubo engiyigqokile. Ah, kulungile. Yobe malume. Amen malume. Ayi kodwa kuyafana malume. Kodwa ke hayi ngiyakuzwa malume. Wonke.